Sibingelele kubathandi nabalandeli ba Dr Mkhulu Mngomezulu ngonyama womsamo. Namhlanje isihloko esikhuluma ngaso sikhuluma ngesihloko esithi ukuphuphuma kwesisu noma ukuchitheka kwesisu noma ukuhushula kwesisu phecelezi laba namhlanje ngolimo labasemzini lodle beyikhanyelanga lokuyocela ukudla ekuthiwa iabortion. Sizokhuluma kabanzi ngaleso sihloko sicacise ukuthi kwenziwa kanjani ukulungisa kulungiswa kanjani ziningi izinkinga ezidalwa leso sihloko, ziningi inkinga ezidalwa leso senzo. Okokuqala nje sizongena nje siveze ukuthi umuntu owenze lonto kuphambene nesintu, kuphambene nentando kaMdali. Ziningi izinto isicwacwa esingapheli, into zakhe ezinobumnyama, uhlala njalo engathandeki kuba nalithunzi, inkinga zakhe njalo makufanele zivuleke kuba khona lesi simo sokuthi zingathi ziyanyundeleka noma engasebenzisani ingabe ifuza abe ngoba umuntu wenhlahla kodwa into zakhe zihamba kancane, noma engazama ngayiphi imizamo konke into yakhe ihamba kancane ngoba kunalesi simo salesi sidalo esingilo mntwana okhalazayo obophile. Ngakho ke akukuhle. Ngithanda ukuthi ngiqale ngiluleke ngokuthi wena uma kukhona umuntu osacabanga ukudlula kulento, cabanga kabili mntanami, cabanga kabili dadewethu, cabanga kabili mawami, ngoba lokho kwenzayo udala inkinga. Kungayidali nje kuwena, uyidala inkinga uma unezingane, ngisho izingane zakho, ngisho nakumuntu ozwana naye uqobo. Ngoba leli thunza lizohlupha wena wesifazane kuphela, nalo wesilisa nalizomkhathaza. Ngakho ke sizobheka ukuthi kulungiseka kanjani, kuzilunge lento ilungiseka kanjani, ngoba kubalekile lokho kuba sicacise. Ngoba namhlanje sesiphila la uhulumeni osenikeza abantu amalungelo, lento yabasemthethweni ubeze umuntu ethi kuyilungelo lami. Usesaphila lapho othi uhamba nje emgwaqeni indonga zikhangisa khona lokhu iabortion. Okuhlungu lento thina sizwe ishiya senkingeni. Baningi abantu abahlupheka namhlanje abakuthola ukuphumula ngisho kwezobudlelwa nabalungelo lutho, ethi umuntu nje mina bayangihamba bangishiya abantu besisi ekhohle ukuthi nalomphefumulo owachithekayo kunalomphefumulo awukhiphayo. Ungcono futhi lona owehlelo ukuthi yachitheka nje, kodwa lona owayibulalayo wayikhipha ngenhloso. Ngiyakudabukela kukhulu okuza kuwe. Impilo yakho ngeke ube nakho ukuthula. Yokuthi usufisa ukuthula kodwa yonke iyohlala ikuzingela njalo. Omunye ushintsha ungena uyaphuma kwezothando. Uthi umuntu wesilisa abahlali. Kanti lento nawe umuntu wesilisa ophoqe umuntu wesifazane ukubathathele lesi sinqumo, yazi ukuthi ubumnyama ngeke ilunge into zakho ngoba kunaleli icala wena osulenzile. Waphusha nalo sifazane thelenze eliboshiwe ngisho ethongeni lakho kwanawe usadinga ushweleza ucelela uxole esidalweni sakho ngoba lokho kwenzile kuyisono, uphambene nendabuko nemfundiso yethu yesintu. Ngakho ke sizothi ukubheka inhlangothi zombili, ngoba lobumnyama hlupho losifazane kuphela, nawe umuntu wesilisa udinga ukugezwa, udinga ukulungiselwa ngoba egcineni lengane yeni nobabili. Ekugcineni ingane njena ayipheli nje iphelele ekhakonini, funa ilanga uyithenge uyilande uzizongena esibongeni sakho kuze zingahlupheki izingane zakho, ngoba lokho usabathe unenkinga khehla kanti lezi ingane ehamba uyishiya uyitshala entabeni. Ngakho ke kule video ke sizochaza ukuthi kulungiseka kanjani. Mawufisa ukulungisa leso simo uqalaphi, uhamba yiphi imigudu ngokwesintu. Ndawo ukuthi abanye baye beyithole bekuleso simo ngenxa yezimo eziningi ezahlukene. Angizukuvele ngigxeke, kepha ngifuna ukuba simakhe nalomuntu ozithole esesimene esinjalo. Yingakho ngithi lesi sihloko sanamhlanje ngifuna ukusibheka inhlangothi zombili. Ngifuna ukusibheka la kumuntu ekwenza ngenhloso, ngifuna ukusibheka nala umuntu engakwenzi ngenhloso ukuba kunamthelela muni. Ngesikhathi esingaphambilini ke sasendulo izinto ezinjena zayigwemeka ngoba kunemithi nezihlambezo njalo imithi eyisetshenziswa ukugwema isimo esikanje. Kepha namhlanje sesiphila la esikhathini abantu bekwenza ngenhloso
one okokuqala ukukhulela lokho okuphezulu izinga lokukhulela kweingane zisencane esikhathini sanamhlanje kunawo umthelela lokho uthothi umuntu uyalala intombazana ilale nomfana ingazi ukuthi ngampela lesi sinqumo asebeyifaka kuso kunezinto embili angahle ayithola angeke ngikhulume ngezifo kodwa usengathi mayelala nalomuntu wesilisa ebese kuhlala imbewu lembewu bese kuza kuzaleka isimo esiwumuntu uthothi ukuthi ke abakuhlelele lokho abakulungele ngakho ke manje kugcine kuholele ekutheni omunye azathi isinqumo sokuthi uyasikhipha lesi siso ngizogqila kabanzi ke ekukhulumeni ukuthi iziphi izinto efanele zenziwe ukulungisa lokho nokuqwashisa kulabo abasacabanga ukuhamba kuleyo ndlela ngoba ubunzima obukulendlela kuyamangalisa ake sikhulume ngomuntu wesifazane okhipha isiso ngokwesintu sethu thina sizwe sabengoni akukaze kwaba isibusiso akukaze kwavumeleka ukuthi umuntu wesifazane noma ebhekene nesimo esinjani ukuthi akhiphe isiso ngoba lokho usuke ngumbulali futhi usuke esefinqinda noma ephazamisa ingcebo noma uhlelo likaMdali ngoba asikhumbule ukuthi njengoba siphila emhlabeni sonke sizaliwe ngokwahlukana kwethu sazalwa neziphiwo ezahlukene khona abazaliwe banikwa iziphiwo zokuthi besiza abanye njengoba namhlanje sinodokotela sinabaholi na yonke into uma ngathiwa impela kwakufanele uma umuntu mayizala bezichithe lezi zisu ngabe abaholi sizobathatha ngabe odokotela sizobathatha ngifuna ukukhuluma nalomuntu ofuna ukuthatha lesi sinqumo ukuthi ungakwenzi lokho mntanami noma izwe noma ubunzima bungakanani ungakwenzi sekukuhle ke manje nezikhathini zanamhlanje sekulula la uhulumeni esekhipha ngisho nezibonelelo kakhulukazi sidume ukuthi imali yeqolo elekelelayo ukuthi kukhuliswe lezi ingane kunokuba uvele uyithathe unqunde ithuba lokubiphile bese uyibulala sifuna ukukhuluma ke ngalokho ukuthi kunamthelela muni lokho kubantu uma ukhipha isisu okokuqala wena usuke ungumbulali njoba ungumbulali nje uhamba nethunzi leli thunzi limnyama phezulu kwempilo yakho into zakho zohamba zibe nobumnyama zohamba zibe nesigcwagcwa esingapheli ngoba kunalesi sono osusenzile ngingathanda ukusebenzisa igama lesono ngoba yigama leli esisifundiswe abamhlophe kahle thina sithi kuphambene nentando kaMveli Nqangi nentando yesikompilo lomuntu ngoba ngalesi sikhathi uvumile ukuba wena uyimumathe lembewu eyisidoda somuntu wesilisa usuke ukwazi kahle kamhlophe ukuthi izithelo zalapho ufuna ukwazi ukubhekana nazo ayikho ingane yakayicela ukuthi icela ukuzalwa kodwa ke uma sekwenzekile lokho bazali nina eningene ngenhloso kulento nani eningene ngengona inhloso ngiyaniluleka ukuba nize niuyeke lo mkhuba wokuthi ke khiphane izisu ukukhipha kwezisu kodwa kwande kakhulu ngalesi sikhathi la abantu bengasaphili ngokwenkambiso kaMveli Nqangi bengasaphili ngaphansi kwamasiko abo la izintombi seyiqala khona seyingasaqomi ngokusemthethweni seyijola ngoba lento umjolo iyo hamba yaba nomthelela la namhlanje uthothi intombi inezisheli noma inabantu ethandana nabo elala nabo abangaphezulu kwababili lo muntu osisikhathi uthothi uyamitha akasaphasi nobaba wengane usazothatha isinqumo sokuthi ayikhiphe lengane akaqonda ukuthi kunobumnyama nokuhlupheka kwaphakade ayidalela khona ithunzi ke lengane ekhishwe ngenhloso alisuki kalula aligezwa nje kanye bese kuphele lapho kunezinto eziningi ukufuna udlule kuzo sizokhuluma ngesimo senhlambuluko okokuqala uma usukwenzile ke lokho ndodakazi wayibulala lengane wayikhipha wadla amaphilisi noma waya uyihushula njalo yazi ukuthi ungumbulali njoba ungumbulali ke kunaleli thunzi lobumnyama ohamba nalo sekufuna kokuqala ngaphambi koba kwenzeke noma yini kuqale kube khona isimo senhlambuluko sokushweleza phakathi kwakho nalo mntwana
Uma wenziwa lo msebenzi wenhlambuko ungawenzelwa lo msebenzi ngasesimeni somfula, ungayiwe emfuleni, umfula kodwa uhambayo ngoba kufuna mawuqeda kwenza le nhlambuko bese uyagezwa la. Bese ke kuyimanje sekuqalwa lo msebenzi ukuthi kuyobuye phakathi kwekhaya, uzoshweleza phakathi kwekhaya, uvume isono, uvume icala lakho olenzile. Mawuqeda ulivuma leli icala bese kuyima kuqaliswa ke imikhosi yokugezwa kwakho. Ngoba kubalekile nasethongeni lakho ukuthi ushweleze, ngoba kahle kahle wena ungumbulali. Manje ekupho ozokucela ethongeni uhamba naleli ithunzi, ngoba ngaso sonke isikhathi mawusondela wena kuzoba khona isimo sokuhlehla. Ingakho umuntu ochithekele isisu kwesinye isikhathi ubona ngisho nabantu athi uzwana nabo kwezothando kuvele ukuthi iqhifu ungalungi, ngoba kunaleli ithunzi ahamba nalo okufuna ligezwe lilungiswe. Nalapha ke ethongeni lalapha ekhaya uma undodakazi esenzele sisehlo sekufuna manje ashweleze, kube khona impahla ayikhiphayo. Ngithi ke funa imbuzi, uma amandla embuzi engekho sebengakushwelezela ngolamthuthu. Kuba uyashweleza ethongeni lalapha ekhaya, uba uthola isimo seyinkukhu ushweleze, kuba wenza isinqumo esingesihle esiphambene nentando kaMvelinqangi, nentando yamathongo yesisekelo sempilo yomuntu. Wabulala lo mphefumulo osufumbathiswe wona, wanikezwa wona ukuba ukukhulisa wona, wakhetha ukubulala. Uma usushwelezile lokho uyobeke usuyagezwa manje ngokwasekhaya, la sekuzophuma impahla nesalukazi esidala singasayi ebusheni beyinsuku zaso, umuntu esifazana aphumele nawe ngaphandle, bese kufike uyagezwa khona. Mawugezwa khona angithi usushwelezile lapha ekhaya impahla, sekuzothathwa ihlahla lomlahlankosi kufike linqunyiswe lapha nje esiswini kuwe, kuthiwa wena sizocela ke kuwe wena ohleli kulolu khalo, sicela namhlanje ukuba uma wakho uma yenzela inkonzo ababelethisi, sicela ke uvume uketiswa phezulu kwalomzimba. Uyothi maqeda ukugezwa lapho uyobusa uyakhuphuka kuyiwe endlini yakwagogo. Lo msebenzi wenkonzo ababelethisi wenziwa endlini yakwagogo. Uma kufika endlini yakwagogo sekuzofika sekushisiwe impepho ngoba sekushweleziwe emthethadlozi la ekhaya. Njoba kushweleziwe emthethadlozi ubushweleza uxolisa, sekuyabuya kuzwenziwe endlini yakwagogo kokhelwa ikhandlela elimhlophe, bese kuba khona ihlahla lomlahlankosi lapha eduze eselibekwe phezulu kwendwangu emhlophe. Mangikhuluma ngendwangu emhlophe ngikhuluma ngendwangu ingaba 1 meter ingaba 2 meter, kuya ngokuthi ngoba kwesinye isikhathi kuye kwenzeka ukuthi umuntu lezi ingane ayiyodwa mhlawumbe ezimbili yenzeka indwangu ithi ukuvuleka uma uzazi ukuthi ayiyodwa. Uma selibekiwe leli hlahla la usuzolala lapha kuhle komuntu otetayo. Ngenkathi ulele la bese ubheke uqiyema ubheke phezulu sekuzosondela isalukazi salapha ekhaya, noma isalukazi masingekho lapha ekhaya, noma ubani oseyisalukazi enimtholile, ngabe umakhelwane ngabe ihlobo, kodwa nginxuse ukuba umuntu wasemndenini. Afiye khulu nina basekutheni, ngiyacela ke manje ukutetisa lo mntwana. Njoba ngimtetisa ngicela ke lo mphefumulo lo olapha ngaphakathi namhlanje sithi phuma. Uyobe sethatha leli hlahla lihambisa lapha eswini kuwo, ethi phuma uyolihambisa njalo ehlehle nalo leze liyophuma lapha emlenzeni ngoba usukulele ngomhlaba. Ngenkathi esho njalo ethi phuma, kunezinto ezimbili ozozizwa. Kunoba kunento engathi iyanyakaza, sesikhathi ngathi iyadonseka ngoba inkathi ekhuluma na mayiqeda ukukhuluma bese libeka leli hlahla phezulu kwalendwana, bese kokhelwa leli khandlela lemhlophe. Mase lokhiwe sekuzothathwa inyongo. Ngikuncome lokhu lo msebenzi lo wenziwe ngembuzi. Uma manje embuzi engekho ningabambisa ngenkukhu, kodwa sekuthathwa inyongo seyifakwe emanzini, sekuhlanjululwa leli hlahla ngoba selihleli lomntwana. Sesiyacela ke manje uma uhlambululeke, mawugezeke, uze sikwazi ukuthi mase siyokungenisa, sikugqokisa, sikwembesa, sikunika igama lakho, uqhamuka usugezekile wena. Yenziwe lo hlanjululo ihlahla libekwe lapha. Uma seselibekiwe lapha,
sesingena manje emkhosini wokugqokiswa kwengane. Ngenkathi sigqokiswa ke lengane sekubekwe yonke into manje la ewukudla yiladi leli elihle lokuyigqokisa. Seniyakwazi ukuthi cha tanami njoba ngeke ngadlula enhlambulukweni yakho namhlanje ngisaxolisa ngesenzo engasenzayo ngicela into ethelelo. Uma usunazo ezinye izingane ngaphambili kwale noma ezilama lezo ingane la kufanele kuphinde futhi lamanzi anenyongo aduhlambulela ihlahla ziphinde igezwe ngazo ukuze ithunzi lingazengami ngoba into ebiyenzeka kunolaka belikhona uthothi ingane esikoleni akusaphaseka ingane niyacindezeleka akuhambi kahle inesigcwagci ilandelwa zinkulumo ihlala isolwa yingoba kuvuka lo amne wabo kuvuka lo amfowabo noma udade wabo lo ongalungiselwe useyingama ngomoya omubi kodwa ke ngenxa yokuthi phela wathulela esiswini kuwe uhlala bese yabuyezela kuwe isibelethweni sakho. Sokhuluma ngomuntu wesifazane la okwenzile lokho ngenhloso uzohlala ekhale ngesibeletho sakhe isikhathi kunento ekuhlungu nento enyakazayo isisu sakhe siyagcwala umoya ethi ngihlala kube ngathi ngimithi kodwa ngibuye kubohle futhi uhlushwa umphefumulo walomntwana ngokuyanyakaza lapho wagcina ukuphilela khona. Usuwenzile lokho wayigqokisa ingane uyobeke usuqedile ukuyilungisela. Ake sikhulume ngeinkinga edalwa lo mntwana wenza okhushulisa isu ngenhloso. Okokuqala wena inhlahla yakho ayizukukhanya noma ungahlaba noma ungathandaza noma ungenza nakukho kuhle kuyoza kuwe njalo makufanele kuwe ingane ifika iphazamise ithi uzojabula kanjani mina ngikhala ngibeka lapha. Okokuqala ngisho noma kuthiwa kwenzakalani lapha phakathi ekhaya kuyabuswa lengane le ngoba iqokisiwe ayinikezwe ngisho igama ayikwazi ukusondela emndeni lapha ekhaya iyantanguza nje emoyeni. Yelokho njalo wageza kuthiwa kunaleli ithunzi elingasuki angeke lisuke ngoba vele ibophile ingane kufanele isimo senhlambuluko oqala kuze kuyimayidede ngalobumnyama. Manje sikitsho masifanele uhlambuluka kanjani umuntu okuyena omlimazile ningakahlambulukelani ngoba leli thunzi likhomba ukuthi njalo lisuku nje ugeze waza wancama yingoba yilomphefumulo lomntwana ofuna kuhlanjululwe. Mase sehlanjululiwe lomntwana kuhambiswa nje bathi sichaza wase kwenziwa inkonzo ababelethisi kuze kulunge izinto. Baningi abagijimile baya kubelaphi bafike bageza umelaphi wayitshena ukuthi hayi njoba sengigeziwe sekulungile umelaphi usesakuhlambulula nje ukwazi ukubuyela ekhaya uyoshweleza emsamo bese ke mase ushweleza emsamo sekufuna ugezwe ngokwasekhaya kwenziwa inkonzo ababelethisi. Maqeda kwenziwa inkonzo ababelethisi sekuyimaka ugqokiswa ingane inikwe igama okungapheleli futhi lapha ongapheleli lapha ngoba ingane yamama mangentomazane sekufuna yenzele umsebenzi omhlonyana uma ingeyomfana sekufuna mama bese iyenziwe umsebenzi ukuthi manje isiqathile iyahlambuluka bese ke lowo wakwabo makunabafowabo sohamba mama ifuna phela beyiganele beyivusela indle yayo. Ngakho ke lokho enisuke nikwenza ningabona ngathi niyanqamulela kepha nisweni idalela ukuhlupheka kwaphakade ngoba ukho umuntu ozokusiza. So thandazela sikuyeke uthandaza uzuyekwe ungene kubathandaza ungene kuyithi belapho kanjalo nya kanti indaba ushawa ilento wayenzayo uzungene esimeni senhlambuluko. Ake sikhulume manje ngomuntu okwenzeke lokhu hayi ngenhloso akuyona inhloso yakhe hleze kuumshophi njalo njalo. Lapho ke manje sekufuna ukubonana nomelaphi ugezwe. Umehluko wakho ke ayikho inhlambuluko ufuna uqale kuyo ngoba le nto awenzanga ngenhloso kodwa lona oyenze ngenhloso ufuna eqale enhlambulukweni ahlambuluka acela ushwela ingcengele kulomntwana ngaphambi kuba kulungisa izinto. Wena usuyoxhuma lapha sekutheni uyagezwa kumelaphi mawusuya kumelaphi usuye ekhaya nakhona sekufike kuyasho uyabika nina basekutheni cha ngehlelo umshophi la ngicela ke ukuthi sengifisa ukulungisela lo mntwana nansi impahla engizomlungisela ngayo makuye uthenga imbuzi sekuyiwe endlini yakwagogo uyenziwa ke lo msebenzi. La ufike kuhluke khona lona okhishwe ngenhloso
kunenhlambuko efanele iqalwe kuyo axolise kulomntwana ngaphambi kokuba kukhona izinto athi uzomlungisela zona nokuthi futhi nabantwana abazalayo bahlala bebe nezinkinga ngoba ulaka lomntwana lo ohambe engasalungiselwe ngenxa ukuthi umama wenze lokhu wamkhipha. Ziningi izinto enizenzile nithi nini namalungelo kukodwa esintwini sethu kuyanicindezela nizophuma ningena kube laphi nize nidliwe ngisho imali lezi uyosabathe uyageza kanti indaba ikuwe fanele udlule enhlambulukweni ufuna uvume wenza inhlambuluko mntanami ngiyahlambuluka uma wenza inhlambuluko yomntwana uzothola ikhandlela elimhlophe uthola ikhandlela eliyelo ulibekela mntanami ngalezi ibani ngicela ukuhlambuluka cela ungixolele kube khona umlotha oqhamuka nawo wasekhaya ebaleni ozothi mawubekwa la ufakwe endishini bese ukhulumisa mntanami ngiyaxolisa bese uyagezwa ugezwa lokhu seqalile umelaphi wageza yena ngamakhubalo akhe okususa wonke amathunzi amnyama bese kungena enhlambulukweni mawuqeda ukuhlambuluka bese kuyima usuqala ke uhambo lokulungisa izinto okunye futhi engifisa niqelele abantu abami ungacabanga ukuthi lokhu mawenza ukhohlisa thina benyama uthi hayi kwaba umshophi kanti uyazi wakhipha ngenhloso ufuna ungene enhlambulweni ukukhulume lokhu kuze kuvuleleke kuze naleli yathunga ngalo mntwana akhulule ngoba mawuzokwenza nje unguluza kuyofana ukuthi uthela amanzi emhlanje wedada umuntu ongasekho uyancikisela ngoba ufuna yonke into yenzeke ngendlela kungabikho nje nechashaza elilodwa silifihlayo. Ngakho ke lesihloko sisazoqhubeka naso ngoba ngisafuna ungena la sesibheka manje imisebenzi eyenzelwa umntwana ochithekileyo. Namhlanje besabheka nje lokho engifisa ukukhuza kakhulu lento okuhushulwa kwezisu bantu abamiyekeni ekugcineni idala inkinga. Ingakho namhlanje sinenkinga sinesizwe salaba abantwana abahushulwa left and right namhlanje bayisizwe sikhulu ehlukumezayo esibizwa ngamaphara. Ubona ingane uthi ekhaya uwakhile umuzi uhleli kahle ubona ingane ifuna ukuphuma iyongena kuyidakamiswa ishawa lengane yakwabo ethi ningahlala kanjani ninethezeke mina ngisemgwaqeni ngisesitamkokweni la ngakwenza khona ngoba abanye benu namhlanje senihlele emshadweni abanye abathola abantwana bavalile abantwana inede zahlala ingane obihlela lapha esinyeni besiyamkhahlela lokho abachitheke usunuka abantu wathi wena abakuvalile bakuthakatha kanti uyakhohlwa dadewethu uthi lento wayenza usemusha mntanami uyakhohlwa lento wayenza usemusha wayifihla ayikho into oyenza mntanami kulomhlaba ucabanga ukuthi ekugcineni ngeke ivele alikho itshe limaphezulu kwelingitshe kunenkulumo eyishondana kunezinye namhlanje omunye uma umfundisi uhleli kahle emshadweni kodwa ingane ziyaphuma ukhohle ukuthi yini ayenzayo emnganeni bakhe uyozungena enhlambulukweni ungene kuvume omunye namhlanje uyathandaza ingane azizwa ziyahlwebeleka ziyaphuza zingene ophuzweni ukuthule kuthe utshela ukuthi amabulawo kanti cha bashawa ile mphefumulo lezi ingane oba ziyahlukumeza ezinye phakathi wecela zisho ukubondana zodwa ziyakwa ngoba kunalo mphefumulo lengane ekhalazayo futhi ke kunomehluko uyabona amakuyizikhalazo sengane yomfana zike zithi ukuphithana ingane ukuthi buye kuthi idama okwentombazana zingasho uqedana ngisola amanzi amnyama kanti nayo kunomthelela walomntwana. Ngakho ke ngiyaluleka ukuba abantu abaqale manje bebuyisele izintweni zabo isilungu sikhona sifikile kuthiwa inkululeko kodwa nina nazi ukuthi lenkululeko le nokwenza into ngoba nithi namalungelo kuphambene nendabuko yenu kuphambene nesiko impilo lenu ayikhumbule ukuthi sasiphila kanjani esimeni sobabamkhulu lolu sizo lingakabe lungekho namhlanje luyadlanga khona ingane namhlanje engakwazi ukufunda icindezelo ingane yakwabo wena mama ungenanga eqinisweni wathula namhlanje ingane yahlupheka ezinye idropa out ziphuma ngisho ekhungwenze imfundo ephakeme euniversity omunye wesabathe uthola umsebenzi akulungu kanti inale ngane yakwabo ehleli phezulu kwakhe ekhalazayo
eyathi mayiphuma yaphuma naye. Bafowethu asingene eqinisweni. Izwe lingaphila uma singaqala manje sifune ukuthi sasiphila kanjani, sizifune thina sasingobani singakashunyayezwa ngenkolo. Yaphodla ngonyama umsamo ngiyethemba idla amaningi esakeni. Lesi sihloko sino part 1, part 1 lo sasizobuya futhi no part 2 waso.